uhamba namanga kanje. Usafuna phansi robot alubana njengamanje sosela phansi ejongweni. La ngakho mnje. Mana wephu manje awafethengi indawo njengoba ushisa iphepha leBhayibhili. Yazi ngitshele kunaloko lingitshelana. Ngitshela ukuthi nje le nto yimayelana nokuthi wena uzosebenza la emhlabeni uma usebenzile esandile bese ya. Asonde kuzoma. Bese sikubhalela incwadi yamuvi yabo. Ya. Ukuthi awusandile ke nabantwana engumuzi esebenzaphi enani eshadile noma engashadanga. Ya. Incwadi engami leyo yabo. Incwadi engami. Njengoba kunobani oMatthew hayibo yini oMoses. Incwadi kaMoses ikhuluma ngoMoses leyo. Hayi ngosandile. Hayi ngosandile. Le nto le ifana nomlando kaMofutho Mdala. Mlando nje. Yabona ngithi ombhele banomlando wabo. Omiya banomlando wabo. Kanjalo nje lento nakhona kusuka umlando wabelungu singabathi. Kulo ke umuntu omnyama okhona eBhayibheli. Ngoba ngithi noJesu uthi bakhandela abafundi bakhe iwayini. Ukhona futhi Mdala uyedwa engimaziyo. Sathana. Abafundi babo Jesu bakhandela iwayini la ebakhandela khona iwayini bezophuza bajabula ngisho. Uthi ebakhandela athi ngithi landani lezi ezile ngaphandle zitsha. Ngokosiko shuthi kulandwa ezosiko ezu-round asifundi lezi ezu4 khona egcwele la endlini ekhaftina nani landanda kokungu round ngosiko. Manje thina waye isikholela la. Ufokhona lento okukhulu. Phela wazi ukuthi nabhuti omjalo ngathi ufuna ukubulala mina ufuna ukungithwebula sengifile uhamba uyongicela kuJesu. Uyongicela kanjani kuJesu? Ufune kuye la ngingcwadele khona. Ngiyendo abela bathakathi bakuthakatha kuJesu. Umeke sambe manje sekwami ma ngifuna uyongigidela lapho ngenzeni isambe ngifuna. So uyaphi uJesu udanga? Akekho. Ikoba akekho. Thiwadi manje athi iBhayibheli izwi elingcwele. Msebenzisela mfo ufuna ukumnika ido. Bafowethu, sibhema iBhayibheli thina yabona. Insangu. Ahlaki. Ale incwadi nje ngazo zonke. Ngangithoza lawo. Afana lento nendaba zasema university yabo. Uthi university okuyijazi elikhulu imngaka engenakwa. Bese bekushango kholo omkhulu ogcwele la. Bana beqeda ukwenza njalo bese begqokisa u-round la nje yabo ekhanda lapho. Bese kuthi la phezulu sibo yini inkinga? Konakala la ngabo esikoleni. Ya. Wakho. Isikole siwu4 khona. Ya. Iniki u4 khona. Lonke into nje nejele u4 khona. Ethuni u4 khona. Isikole. Hayibo. Ama clinic ube into efanayo yonke ama building akhona. Ukuthi nje sekusukela ingane zako China ukuthi ingane zako China afunda kahle bekele imishini ziyashisela zenzani. Ofundiswa ngedi ukuthi khoneni nenyawo ezindi ezenzani mangabe ngamazolo lezenzisa ngamaplaktani. Hayibo. Uhliziko uthola ngaphakathi. Mina ngathi ngifike emaplazini kula kuswathi ngithi yini amanzi aphuma ekhaya ngathithizani bazathi yelana esikoleni makuthi izula nesifundo uyabona engabona ukuthi indaba esikoleni kwada hayi ngabantu omdala ngingabuza yini amanzi ethanga ngempela aya ngwazi igama lakho amanzi esidumba abizwa aya ngazi kodwa umuntu omnyama futhi omdala mangingathi yini incwadi yethemethi owagcina ukuyifundisa ikhumbulo deadline imanzi esidumbu lawo usayikhumbula impela engcwe math incwadi hello mom njengoba uyazi nje perfect sawazi yaphi hey ndo kakhulu yaphasa ngimone esokuqhuba usuku lezo lapho uthi umgaba igcinanga nje lihlupheka ngoba lihlupheka kanje laqala kanje ngoba ngathi sigcina sifuyeke hey mfowethu la siya khona la siya hey songa ngenzi stili number yakho ngiyadinga mangifike ekhaya khona ngisho zayithola ngezwakala manje yeah manje ngicabanga ngoba kuthiwa abafundisi bathi iBhayibheli inomonyo angicabanga ngini sacela ukuthi ngifike ukuphendula ngibuze umuntu omdala wakwalizwe iBhayibheli lithi thina singabantu noma lithi nina abantu bami
Usho ukuthi mangifunda iBhayibheli mina lengifaka iBhayibheli enkundleni. Mangilifunda mina ngifaka abantu abangale. Mina lengifaka. iBhayibheli yabo lamagama lawa ke elwakhipha ngokwezulu nje siqinile. Awalikhiphi ngegama lesintu. Alikhipha ngeEnglish. Yes. Yeah. Umsame eBhayibhelini ukhona ke. Mama shawa isilungu. Yeah. Manje hambisa ukuthi yini altar yakhe yakhe. Yeah. Mangibele abatshela ukuthi altar lapha umsame, lo altar lo umsame yabo. Thiwa kutholakala abantu abakade bahamba emhlabeni phansi kwalelo. Kwe-altar. Futhi lelo Iboya yabo ebili. Lapha kuwo lapha emsamo futhi yilo lelo wale ngoba uzayibeka impepha yakho ukhulume lapha emsamo futhi Thina emhlabeni sakho eshisa kakhulu mfowethu. Ungake sesenza yonke into esiyenzayo. Ayento ngiyake ngivimba Nkosi yami. Manje lento yaphazamiseka kancane ayiphindi ilungu. Ngamanye ngiyeke ukuhlala nomama baba ukuthi Baphela indaba yesana. kwathiwa Phindi ilungu lelo. Ubekuseni uhambe lapha. kwasethiwa Jesu wabo yaphinde wavuka thina nasifa la emhlabeni ninike singavuki navuka khona ijeni Silwa yini? usho ukuthi khona into ekwazi ukuya phambili kuphela engakwazi umuva Ena reverse. hayi Ibhayisikili kanti. hayi nalo kodwa liyahlehliseka manje. noma ingena reverse ngamani ijike khona la iphinde yena uara kekho noma niphenduke khona la ibuyele la ivela ngeke Ziyakhuluma izinsizwa. Kodwa manje kuyihlaziya kahle ilona impela. yakhandelwani imoshali asazi Uzisa. ungcwatshwa ngebhokisi uhlangana nini nomhlabathi ngoba phela umhlabathi ufuna uhlangana nomhlabathi ngiphuma nje la ibhokisi ngibola nini kahle kahle lapho angiboli nje ukuthi ngiyaphuza yabo ukubona ubaba wala lunomphelo lesi ngibhokela ingane nje baba usabuza ngephupho ukubona Kanti awukaboni. kanti angaboni Awukahlangani nomhlabathi mfo. nomhlabathi Nicole, ingakho ushembe lithatha Magezi uyakufonela. anekade ukuyiqeda kuphandele la kushembele ngodwa zomthombo lapho uzokwazi ukuthi usheshe uhlangane nomhlabathi